Cha Hlophe, ayihlali kahle kimi lento. Manje njengoba kade ngigodukile nje ngempela sonto nilapha eMabhida, nina phela thina saba semakhaya thina, agoduka ke mina ngathi kuyangapha ekhaya. Kwase kungahlali kahle kimi ke mase ngifela lapha ekhaya ukuthi angazi ngoba inkomo zakho, umhlambi wakho wakini, umhlambi wakini ngabe zakho, ngiyazi kodwa wayithola njengoba wayishiyelwa wena, mina ezami ngiyifuyele mina Hlophe. Bathi abafana ke laba bangelusela lapha ekhaya, angazi ungathi umhlambi wakho udideka kanjani uhlangane wami umhlambi, wangathi kwamithi inkomo yami khona lapho Hlophe. Inkomo zakho mase idlala nezami sekuthinteka into eyithizeni, bese ngifuna futhi wazi ukuthi njengoba vele ungibamba okwamasenti futhi avuthiwe, awuzukuyithola ngoba abantu abafana ithwele ngathi ithwele amathole mabili, ah kusho ukuthi nawo awami. Usuhlawula-ke ngokuthi inkomo zakho thinte yami, akudlalwa ngenkomo Hlophe. Wedlaba mfowethu, wedlaba, wedlaba mfowethu, wedlaba mfowethu, mfowethu. Uthi mina angithandi umuntu aziswela, andithandi ukuthi umuntu aziswele. Ngiyakukhuza mfowethu, yazi khuza impela mfowethu, ngiyakukhuza impela nje mfowethu. Lento yenkomo ngizobe ngiyikhulume leyo nto, leyo nto ngizobe ngiyikhulume ngiyilungise. Uthi uyawazi umthetho ukuthi wenze njani inkomo, inkomo simithi senye inkomo, uyazi kwenziwa njani le nto esho nto futhi uchuku ongalazi ukuthi uyolimela na, ukuthi uthi lo mlilo ubasa ukuthi uzowotha yini, uthi ukhweza iziko kuwona, angazi. Lento yokuthi wefethi ngithi mina lento yokuthi sengizwela ndlebenye uthi wena uthi usopha ukwenzani manje, uthi ufuna uthi uzoma egeyithini na abantu bethi bayakhokha lapha ngomhla 7, bethi bayongena lapha e-Ice Link, bese wena bese uyithatha imali wena, uthi bethi uzikhokhele wena imali lengukweleta yona. Ufuka ngithathela inkomo manje usuzothatha futhi imali zabantu, lezo mali imali zabantu lezo. Futhi lapha kunobe khona abantu abawonogada obegadile ukuthi umsebenzi uhamba kahle yena. Uthi ngiyawekhuza impela kwesibali nginsizwa phela nami futhi zanezinye insizwa futhi, angisho ukuthi ngithini ngale nkulumo, kodwa ngiyawekhuza uyohle ukuthi iqaphele lento oyenzayo, uyiqaphele lento oyenzayo. Yabona ke manje, yabo manje, yabo manje wedlaba manje, cha ngiyakutshela futhi, ngiyakutshela dodo baba, buka buka futhi uma ngiyakutshela kodwa uzoyibuka, hayi wedlaba, iyeke leyo nto.